Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Nasi isibalo sethu. uLouise utholile isipho esino $25 ekhadini ukuthi ahambe ayothenga la kudayisa khona imiculo nemidlalo. Iculo lelilodwa lu$1, umdlalo uwodwa u$2. Ufuna ukuthenga noma ewu-50 izinto eziwu-15. Bathi thatha-ke isibalo sakho usebenzise i-system of inequalities ukuze wenze lesibalo siphiwe ngendlela yomdwebo ngegraph. Asiqale-ke thina. Sizothi thina-ke u-M wethu amaculo, u-G wethu ncese asiqama phansi. U-S wethu wona amaculo ncese. U-G wethu imidlalo. Dwebela okubalekile. Kuthiwa uLouise ufuna ukuthenga noma izinto eziwu-15 ngayo le mali esekhadini. Ngakho singabhala kanje singathi u-S plus G kumele ulingane noma ube mkhulu kunani kuno-15. Bhekisisa uphawu lakho. Sibheke okunye okubalekile. Kuthiwa kuno-$25 kuleli khadi iculo lilodwa $1, umdlalo wodwa $2. Asiqhubeke sibhale imininingwane esitholile eminye ngendlela yebalo. Iculo lilodwa u-S wethu owodwa lo kuyefana noma ungabhala u-1 ngale kwa-S kuba into efana yobu uwodwa S plus 2 wa-G. G wethu wemidlalo. Kumele kusiphe balokho. Nake $25. Uphawu lethu lolu limele ukuthi kungadluleli ku-less than noma kume ngqo ku-25. Ngiyathemba nawe uyadweba owakho umdwebo ukuze sibone ukuthi ibalo zethu siqhuma kanjani nazo la. Sibheke sinako. Asiqale ngalesi. Basithanda singaguqula sithi S wethu mkhulu kuno uma u-G wethu sizoba u-minus plus 15 ncase. Size kulesi silandelayo. Singaguqula sithi u-S wethu mncane less or equal noma ume ngqo minus 2G plus 25. Singabhala nangapha isibalo sethu njengoba sinjalo. Asizama ukusidwebela ke manje. Asisebenzise ngo5 ngoba vele uyabona inamba yethu igcina ku15 igcina ku25. Ngakho 5 bazosebenza kahle kakhulu. Nangapha sifake lo5 bethu. Bangahlangana ngapha.
okwenza ukuthi u-S wethu no-G wethu ubu-15 yingoba kwazi ukuhluka sisebenza ngonumber 15 akukho okuzodlulela lapho. Nayike imigqa yethu imililo yethu singayifakela la ngenhle ngoba yini? Ngoba uphawu lethu lithi greater. Kusho ukuthi okuningi kuno noma ngqo ku-15. Ingakho imigqa yethu siyidwebela phezu ngenhla komugqa wethu lo oqhumanisa u-15 no-15. Ekuba uphawu lethu lithi less than, ngabe le migqa yemililo yethu siyifake ngaphansi kwalo mugqa ohlanganisa u-15 no-15. Asithathe sesibili isibalo sethu sibone ukuthi sona sizosibhala kanjani. Asithi ukufaka okunye sigcine ku-25 kube yabona ukuthi sisebenza imali vele iphelela ku-25 anayo uLouise. Uma u-S wethu ungu-0 asibone seku-positive ngoba yini si-divide ngo-1. Ukusipha ba 12.5 ungaba mhlawumbe la 12.5 wethu wa-G azozosondela kancane uzoma mhlawumbe la owa-G u-25 u-12.5 u-12.5 ungabe usukuhlangana lana ke imigqa yethu ingabe sihlangana la imigqa yethu. Sisibheka uphawu lethu ukuthi luthini. Ulona luzosixwayisa noma lisitshela ukuthi kumele sidwebe kanjani imilila yethu. Naye siyehlisa sesifaka la ngobani uphawu lethu luthini? Luthi less than, okuncane okusho ukuthi umlilo wethu uzoba ngaphansi komugqa losanda ukudwebela. Sifuna ukuzokusiza ke manje ufinyelele ekugcineni kwalesibalo. Uzobhekisisa ukuthi ilaphi la imigqa yakho khona isebenzisana khona kangcono. Usho kahle impela ke uyabona ukuthi nasi isikhala esizivuleli kahle. Ngakho impendulo yakho ingaqhamuka kanye la engasitshela kahle kahle ukuthi uLouise uzophumelela ukuthenga izinto ezingaki kanye kahle zizombiza malini lezo zinto, uzokwazi yini ukusebenzisa lezo zinto zakhe athi uphumelele ukuthola ezo-15 izinto afisa ukuzithenga.